Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyo bambulunyu hlase upodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger, cream de la cream ufuna wenza sha. Tell it why Parati. Hey yo Mzansi. I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Zamini. Shendele Bobo. She Popo. She. Please, Baba, please. Oh, Salalalamoshi. Take me to Wabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana Kings, batsumtimandu mabuyu bambulunyu hlase upodla manzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Welcome. Bathi lasho na ilanga sufika lisho lasho na ilanga sufika lasho na ilanga sufika lisho lasho ilanga wema shosho njani khamba kanjani nikhamba ngapha ehlathini Esayikiphile nikhiphela eforest ni right ngiyaphila ubani igama sisi igama lami Mbalenhle my brother Abosh man ngiyakufanisa mangiza so yikho ngithi hayi ithi ngidedela icamera sivele sikubuza uyi artist out yamonza ini uthunani angisilona artist ngangilona tu wawenzani usayi artist ngenza music ubushaya which genre ngishaya piano. Oh yeah, vocal waliyeka ne? Ngaliyeka. So vocal mhlawumbe ungangishayela noma i2 bar nyana. Oh, yabo ngithole ngalindela ngisasihambela nemama. Yazi my brother. La nemama. Into enza ukuthi ngiyiyeke le music ish. Yazi my brother mina I come from crazy upcoming ne ama opportunities akanje where I come from ebengekho hayi ukuthi ebe rare. So can you imagine right now mhlawumbe uma ngidropela i2 yakho mhlawumbe kusasa singakhuluma usukhipha iEP but lokho usuku langelinye ilanga you will never know ukuthi ubani okucela ukuthi wenzeni sister. Yes budami all right ngiyaphila njani so kulomtsholo ngathi yini oyithandayo ngo brothers brother supportive ubhuti unothando yonke into ngiyabala ngithini angeke ngisabala ubunye ne so uyamthanda nje you can say yena uyabheda but umuntu right but ngisamile ngizosini umuntu wakho abafana phela uyakhohlwa usabafana kancane yeah indementomazane emaningi yeah but at least nisabambene and nisabambisene and kune hope njalo in a scale of 100 sister ungathi umthemba kangakanani brothers 70% wena uzithemba kangakanani 100 sure hayo 100 manje la ngiyabheka dango yebo okay ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle brothers akekho okay yena phela I know sukhulumile ikona into ufuna mhlawumbe ukisho kubhuti mhlawumbe wakwayenza and wakhohlwa ukuthi sorry yebo ikhona ha yeah ubhuti amthithela nomngane wakhe dala ne yebo kudala into ezakudala nje sakhula khona ngangithithela nomngane wakhe sivela ngamunye umuntu so namhlanje ngisangikhulumi ngoba yena ngiyamthanda ngixolise ngisicela ngiqashe nayisebenzisa kodwa icondom wena nomngane wakhe yebo sayisebenzisa bhuda Lotangi. Uyangithemba Baby. Sayisebenzisa ngahlala kanjani izifo sezingaka hayi bo sayisebenzisa so shothi bebelala
be-cheat, I can't say cheat. But it, ngibona kanjalo. yeah. Wena my brother in a scale of 100 umthemba kangakanani my sister njengoba sekushelile ukuthi uke watrapwa umngani wakho? If you enjoy sports predictions and online gaming entertainment, you can check out EasyBet, a licensed South African betting and gaming platform. EasyBet offers 150% first deposit match bonus, up to 1,500 for new users. You'll also find competitive soccer odds and a wide variety of entertainment options, including slots, crash games, and live dealer games. New users can also receive a 50 Rand sign-up bonus with no deposit required. To get started, sign up today to claim your 50 Rand welcome bonus. EasyBet Group Pty Ltd is licensed and regulated by the Eastern Cape Gambling Board. Ishimamas lami afuthi ngizwe zona lenkulumo but lona ngiyalithemba ngifuna ukushamanga cause u90 ade ngamnikeza. Sure. U90 ade ngamnikeza. Wena usithemba ngani? Ngona nje nawe sifuze sihle kanjani. Ngothofu. Wena uyithemba kangakanani? Obvious keeper ngelibwele. Sure. 100%. Amapiyane. 100%. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle my sister? Alutho ngakwenza kanjani ke? Akwenza kanjani hayi? Yabo lo iphade lami ngenza sure. Yebo baba. Hawu bakithi. Siyami. Hayi mina. Senzodlala la. Yeah. Njayami. Ukhona nomunye umuntu othandana naye? Lutho ngitsha. Ungenza njani uma ungathola ukuthi my sister yakufebela? Bengafuthanga lokho but akukho kunyaphandle othi kuhlukane cause kuyacaca ukuthi yena akafundanga lezenza dezenze ezenzile before Cause ube sekufebela futhi. Uyangithola injalo nje. Ngiyakuzwa mfethu. Ikhona ofuna ukuyiqolisela? Mamas ngumthayi ayikho ngiyamthanda lo muntu. Yamthanda. Amuphi yakhe umtshela ukuthi uyamthanda? Qine babe ngqothovi. Yabona hadi yakho ikhathele nje uyabona. Ngiyambona ukuthi Sicala. ya sakuningi lona igazi lokudlala. But bafethu ithi ngintedele ngoba nathi sisaphuthuma ngayi esensini. Yeah, ngibana naye out yamvele semolini yabo. Niyasibona vele. Yeah, sifuna ukungena emolini sithi ukubona ukuthi senza kanjani. But before ngibaye man, bengifisa ukunishiyana igrand. Kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test ethwepha you switching phones for 60 seconds. Wena my sister, unika ifoni yakho umuntu wakho ukuthi ayi-check on WhatsApp, Facebook, Instagram mawukuthi nawo. Same applies to you mfethu. Nawe umgaye a-check. Ngithi wena out yami awusabi lutho ngoba vele uyasithemba. Ifoni yakho clean. Manje sithathela Amafoni ethu azohamba. Ayikuphi? Kanokunibona bafana. Hayi bo sibuya ngathi singabaleka thina siphethe ikhamera eduru ukudlula amafonini. Jazi yena. Hayi bo. Hayi. Sisigora ngala ngempela. Hayi bona nto uthe uba igama lakho? Mbaleka. Hayi wena imbale enhle hayi bo. Sobaleka ngoba phela Akukhona imbale enhle la. Akukhona eMaritzburg la. hayi baba. La kuseJoni la. Bakanga amafoni. Sure. Angithi wena unankinga vela ufihlile ex. Angifihlini. Thank you. kodwa phela mama lithi akunankinga. Ya phela woza ngalana mfethu. Hayi bo. Woza ngapha. Buda. Awayesungihlukanisa naye. Angikuhlukanisi letha phone. Ungabaleki nefoni yethu. Sister. Asibona abantu abatshintshwa amafoni. Ngiyakuthemba. Soqala ngefoni yakho. Okay. Vele ladies first in life. Ladies first. Ivule. Khona izoshesha ibuye kuwena yabo. Uzizwa unjani? Nokwesana ngithukiwe. Bedelela ukuvula. Awuthiyami, ungatatazeli imali yami mfethu. Okay. Sure. Na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama leminye imigodo la ungitshela ngoba leyo mgodi yezobe uqoqa umuntu wakhe ngizothi ngithini. Alright guys, my name is King Ginger Cream de la Cream on WhatsApp right now. We're about to tap the Chandis. Khipha kwaphara lapho nje wonke umuntu ne. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Ngothovu. Manje wahlukanelana wena nalo nomngani wakhe. Yini nayibanga? Ukuzama bengasebenzi mina bekumele ngithathe imali yami ngithenge ugwayi.
ngiyasihlukanisa ngambamba nenye intombazane uyabona vela mina nje. Vela wena. Yeah. Delete lapho utype uthi I miss you. I miss you. Yeah. kodwa ngempela into yenza i-right So wena wahlukana naye ngoba wayesebhema wena. yebo bedla mina igqoka mina kodwa emva kwalokho yena bekwazi ukungijithela ehambe emizwa kwami Anginakubuchitha. Kuvela umama wakhe mina nabangani bakhe. Delete lapho type uthi sex simbone uthi uxoxa nobani ya bayakhuluma ngayo lapho. basulikhuluma ngayo igama elingaka ngempela Yendaba igcine ayibo. Ushakabuza ukuthi uyigcine nini? Ngothobo. Sorry. Awuvumelekile lo mbuzo. Akuvela mina la chief. Vela wena. Yeah, vela mina. Sale sungitshela ke kodwa. Type delete lapho ufake emoji brinjol, ufake ipentshisi, ufake nalamanzi athi dlwa impophoma. Ngothobo. hayi ke ayasazi okwenzekile kwenzekile Akuveli lutho. Thani mani. Man. Okay. Kuvela umama wakhe mina. Yeah. Umama wakhe mina. Thani come outside. Come outside. Delete lapho. Yes sister, uyawudlala Facebook? ngiyawudlala sometimes kodwa Lo check. Akuvela mina vela boy mina ngimbizayo. Ya ku Facebook. Okay. Fethi indaba ngathi manje usuyangiqhomela. Imama lami ngiyalithemba. Kuma messenger. Ma messenger. Type out I love you. Mayithi no results ungitshele noma mayiveza ama unread messages ungitshele because asiwasebenzi. Akuveli lutho la. ngithombekile Aku clean. Mnefoneka. Clean. ngithombekile Usondekile ne? Clean. Uclean nini? Qale nini? ukusondola ngidala Since wayeka ukulokhuzana umshisene ukumshitsana awuvuleke. ngiyakhe umuntu wami la Ne? yeah. Hey yini manje? Hawu. Ne? Okay. No WhatsApp. Asenze type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshele. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yizo lezi zobe zimudla imali, zimudla umsoco yonke into. Showcase. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream ngintwana nje ase King Indlovu. We are on WhatsApp right now. When you are about to tap the trenders, type lapho uthi ngiyakuthanda. Wozalana dog. Awutshele mina wahlukana kanjani wena nahlukanela ne-ex yakho? Kade ngahloniphi. Yabo inhlonipho nje kwi relationship ibalekile. uvela umbali Uwe lo, yini loyo mashonisa wena umbali mashonisa? no angazi mashonisa Oh, mashonisa wena umbali. yebo ugogo Thungayo ngisacela singena ugogo Thungayo Ngena uGogo Thungayo. sebaseva kanjalo lapha Ngena gogo Thungayo. ngena nto Ngena gogo Thungayo. Sondela. Umashonisa uba. Umashonisa ngiboleka kuyena imali. Ubani ugogo Thungayo? ugogo Thungayo Ngena gogo Thungayo kunethombe insizwe. ngasilela amanude Hayi bo umntwana lo. Indaba ingane uyibiza ngogogo. bayathandana labantu Maybe umngane wami ade sebenzisa. Kahle mfethu angithi siyavela ithombe. yazi wenza isilima lo Babe, ungamamela abantu sister. nizovuma umamela labantu labo. Ubani? kahle kusizele ngizodomeka Lalela ngicela uthi sex. Sibone ukuthi ugogo Thungayo uyavela yini. Yabona nawe. Uphume sex. Uthi money. Sibone ukuthi ugogo Thungayo uyaphiwa yini imali. Uthi money sikhuluma nje kwayizolo bebeyenza ithi beba ngidelanga namhlanje ngathi ungabuyi Itsini message? beba ngidelanga namhlanje ngathi ungabuyi ngiyabhayiziseka Baby. ungalokhu uthi baby yani ungenza isilima Kodwa nawe usilima wena uzovuma ukuthi basixabanise. ugoke mina ayisebenzi nokusebenza lento yimi ngiyazama yimi ugwayi yimi kodwa ibhizinesi efebe ubabheja ngani abantu bakhe Sister nawe kade sihambela kahle yabo sisuka ubabheja lapha. ngani abantu bakhe Ubabheja ngani? imali Baby unganginaki lokho. so sister usazoqhubeka nini utshole naye? Sister. Baby. Ish sister. Ishamahaga mbambatha ufuna umqeda ngenduku. Ubona lento yenzayo King. Indaba uthami wena ozenzile. Wena ikhanda linjani doti yasisel sazoqhubeka naye sister. ngeke kuyaphela Baby ima. Sithanda sami. Indaba hayi ngihlalele lo doti vela yake Wena uyiphade la mangithi uyazi. benefita la kanjani
Angithela. Ucanga uthi ngidom gogo thungayo. Isilima sakho mina. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. So hamba sisuka. Ngiyaxolisa. Sister, so wena usazoqhubeka utshole naye? Ngisaqhubeka. Awusamfuni, ngicela umtshele. Angisakufuni bhuti wami kuphelile namhlanje. Ngicela uhambe. Baby, ngikunikezile mina i-second chance. Baby. Baby. Yabona-ke Jinja. Ngoba into ezolanda ngizokugqumisa ngenkolo phansi. Take us straight home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake